Eyi, masiphuma ngaphandle attend inkantolo okokuqala icala lihlehliswe yabo. So kunabantu laba elokhu be-advise already la bethi ingane izoboshwa lento le ibucayi yabo. Into edingakalayo la kumele udle umuthi nani nani ube strong. Hheyi madoda, yabo mina mase ngikutshele mfethu ngesikhathi siphume ngebheli si-attend-a le cala leli, ayikho into esingayizamanga ukuthi kuphele le cala mfethu. Sihamba bathandaze mfethu, basinikeze amanzi, bathi babona lokhu. Sihamba iy'ndawo la kuvane kukhala izinto kuthiwa ukhuluma labantu bakini abadala kumele nenze ukuthi nokuthi nokuthi. Yabo leyo nto leyo, sihamba abantu abahlukile mfethu abasenzisa izinto ey'hlukile mfethu. Thina sazi nanokungena kulezi zindlu lezi ey'ncane ey'ngaka, yabo lezi zinto ey'ncane ey'ngaka lezi ongena uthi ungene kuzona bafike bakwenza iy'nto zakhona ugqume mfethu, uvalelwe kwakhona ubili umzimba uze ube bovu. Yezwa lapho uzama umuthi wokuwina icala. Hhayi kuthiwa le nto le izophela elokhu ingapheli mfethu, kudlulele komunye nathi izophela. Yabo nje esokugcina esagcina kuyena mfethu, la ngabona khona ukuthi iy'nyanga ziyadlala ngabantu mfethu. Khona inyanga mfethu yayisihambisa amathuna mfethu, ihambe iyosimbisa iy'nto ey'thize emathuneni. Thatha amaselesele osiwe kuthiwa sidle iy'nyawo zakhona mfethu, siy'khafule mfethu, sihambe mfethu siyiswe emfuleni, shawe ngentelizi, intelizi incinzane labo mfana ngathi ngaphandle ushaye isiginci uthi kanje. Shawe ngentelezi ibhade uncinzele umzimba wonke mfethu. Uthi uyahamba kusala into yakho la noma isikhwama sakho noma imali yakho kuthiwa ungayilandi. Bheka phambili ungasabheka emuva, ushiya amabhadi, shuthi ibhadi liphumile. Uze uthembe mfethu, ayikho into ezingayenzanga, fakwe ezayonini mfethu, ungene phakathi izayoni zikusho mfethu ngey'khali lezi y'nduku zakhona zithi ba, zinikhipha amadimoni, zinithele ngamanzi, azinibuze uma niphethe amafoni noma amafoni aniwaphethe, zisho. Lapho sizama wona umuthi wecala, wonke umuntu esidlula kona okusitshela ukuthi hhayi lizophela lizonqamuka, asiwuboni umehluko yabo. Senza yonke lo nonsense le to a point ukuthi already sesiyenze yonke le nonsense le, nakhona la kukhokhela ummeli futhi. Ummeli okuwuyena okwakuthiwa uyakwazi ukukhipha abantu besey'nkingeni kanje. Kuphi khona? Ngoba bafethu umuntu sekudlaliwe ngayo mfethu. Ayikulungile-ke mfethu. Lo sina ngaphandle senza zonke lezi zinto ziyenzeka. Kuze kuhambe mfethu kufike la ukuthi liyaqula lecala, maliqulwa lecala leli kubizwa ufakazi wokuqala yabo. Ufakazi wokuqala umunye uMathama ohlala la ngasekhaya sijwayele ukumbona yabo leyo nto leyo. Hhayi lo Mathama angafiki enkantolo yabo. Indlela ekubukeka ngazuthi izinto zismooth, ngazuthi izophela nje le nto leyo, umuntu aqhubeke nempilo yonke into ibe right. Mfethu, last number ekugcineni mfethu, ufakazi, umuntu waba ufakazi wazofakaza la mfethu, umuntu esasi-close naye, esike sihlale naye. Even na today futhi sisahlala naye because esinale understanding esinayo. Sahlala naye siyiphuzele siyixoxele, akekho sizwe siyivusa loo nto, asikaze siyikhulume, siphumile la.